Ngizolitshela mina iqiniso. Umthakathi ningamkhomba kwenye indawo. Kodwa umthakathi yile qoqo Ukhozi. Bafowethu ibhlungu lento, ibhlungu kakhulu lento eyenzeka uKhosini FM. Ongezwe mkhono lo naye-ke uzwalisa ukuphawula kwakhe-ke nanokwazana kwakhe-ke noNjinji Magwaza okungumandla igama lakhe. Bafowethu udaba lusaqhubeka khona la kwesiqiniseko SMedia. Ngicela ukuthokozele-ke ungagodla ukusubscribe-ke uphinde ulike la mavidiyo. Asiqhubekeni-ke silalele nawe ongezwe mkhono. Kanza kwethu khuluma nje nami umoya wami ubuhlungu kakhulu. Kuhamba umfowethu lapha uNjinji uMandla Magwaza. KwaZulu insizwa mayigiya zagiya inyathelana ishana amakhanda zonke kepha ziyahlangana zibe into eyodwa. Mina-ke noNjinji kade sibe nenkinga nencane nje. Ngisebenzele naye waphinde waba ivoice yesiteshi esasisakaza zonke izinto eziqondene nesiteshi esibizwa ukuthi Ukhozi FM sisakaza ngesizulu. Uma uyivoice yesiteshi ukusho ukuthi ufana nomuntu osakaza zonke izinto. Yebo-ke Ukhozi lufile ngendlela olufike ngayo. Njengoba vele awukwazi ukubulala abantu bese ugwena uthi uyaqhubeka uyaphila. Ngoba ngizolitshela mina iqiniso. Umthakathi ningamkhomba kwenye indawo. Kodwa umthakathi yile qoqo Ukhozi. Lapha ufike unikezwe umbhobho, unikezwe ukuphila. Baningi abantu abangaphumela lapha emsakazweni befe kabuhlungu nje obakufushije. Nami ngiphilanga ngentando yami. Kwaba kuvikelwe uNkulunkulu nethonga nobaba mkhulu. Nanokuthi mina ngifike emsakazweni vele sengiyazi impilo yangaphandle. Seke ngasebenza afike emsakazweni mina sengiganiwe. Ngakwazi ukuba strong outside. Kodwa bafowethu abengeke bese basurvive at all. Ngifuna ukwenza isibonelo. Yabona ukhathethi ayikho enye impilo ayaziyo ngaphandle kweredo. Ngisho i-account yakhe yokuqala wayivula lapha kwakuseno-Absa lapha nami sekhona ngaphesheya wawukha ngenyawo. Umama uJabuguma ethi account khona ehlula ngisho ukuvika imoto ukhathithe ephuma kwameselandeti. Ayikho impilo yaziyo. Yingakho bathi abaphathi mase bethi mina we got a true replacement kanjalo. Bethi yonke into ayenza ngam report ngoba sebamila uJabu sebamila. Bengifaka ohlelweni lakhe ngababa. Basuka lapho mayisebuya bathi ayisebenzana nobabili. Mayeke wenza wrong nje. Ngavele mina ngathatha wonke lo nkulumo eshiwa abaphathi ngantshene yana ukhathi bafuna ukuxosha abuye ngathi qonda ngokubaphatha athi baphathi yini manje ufuna ukuxosha ukhathi lingamxoshi ufuna ukumxosha ngani ukhathi ngaphela le parish ngani angiyenze lento udala mina ngaba nje udala namhlanje mina ngisebenza cha ngixoshwa ngayo yena ukhathi ecala ukuthi kodwa mina nganginawo amandla ukuthi ukhathi ngaphelelwa umsebenzi. Kodwa uNkulunkulu wayazi ukuthi ngeke kwazi ukusurvive ngaphandle. Namhlanje sekhona emsakazweni. Baningi even ngisho amanye ama-legends afa through i-depression edalwa Ukhozi. UBK akekho namhlanje yayimbamba i-depression engaphakathi. Awukwazi ukuthathwa wenziwe inkanyezi bese leyo nkanyezi yaqhashazwa. Besicabanga ukuthi khona impilo kuleyo nto. Ayikho impilo lapha ngitshela iqiniso mina. Ukhozi liphahliwe. SABC iphahliwe. Amagazi abantu laba sikhuluma ngabo. Abanamahlozi. Kuyafana nokuthi labo abantu bacommit ama-suicide. I'm telling you straight right now. Hlungu ngishintshe. Usho lo ngikhuluma naye last week ile Richmond ethi hey wendoda hey ungakhohlwa njalo ngihleka ngithi mina yabona ngijabule kabi ngoba sesinawe ngaphandle nje sihleka naye uthi ungakhohlwa njalo ukuthi usahamba nge-hardboard ngithutha ngiqashe umsakazweni wena owangithwalele impahla zami amafriji ami ungise emqashweni ungikhombuza into sengayikhohlwa
namanje ngasama ukukhumbula ngisakhumbula wazongitholela isithombe ngoba mangenza into mina ngibala emveni kwalokho ngithukile mangizothiwa akaseke emhlabeni. Osicelo Mbokazi wabulawa yilukhozi, oBK babulawa yilukhozi, kunomandla owayenza sport owaphathwa yikhanda wabulawa yilukhozi, uLavas wabulawa yilukhozi ngedepression, uMr Cricket Gumbo wabulawa yilukhozi. Waqala ngokhansasi ubuthe ukhozi libulala abantu abakuye wena abalisebenzayo. Lo khansasi wabulawa ukhozi. Ufakazi wami uLinda Sibiya oyokutshela ukuthi ukhozi labulala lo khansasi. So izinto lezi okubalekile ukuthi ikhulume. Usibu ushawa isikebe nje hamba ntshontsha nje hlanya njengoba ene depression esangana nje ulothi usibu ukuthelezi ukhozo lumhlanyisayo. Lamnikeza ithemba. Lento iyafana when you groom and grow the woman and then you tell the woman, you are my wife, I will protect you, you are like my I will do anything to protect you. Then along the way you get to betray that woman. Basic charity window yawubusha bami. Akekho umuntu usilise ngimazi ngaphandle kwakho. Ngakho lokho okwenza kumina kuyofica ngaphandle. Ayenziwe into enjalo. Ayenziwe into enjalo. Yanikhulisa wenziwa zakithi. Ntazo kodwa kwelazi iqiniso. Namanje ke ngimi ngithi mina change wethu angikholwa ngitakuseka. Ize ngakholwa mina mangifonela ifoni yakho ibanjwa owesifazane. Mazi noma ingoduso yakho noma intombi yakho noma uthathe wena. Ngoba phela mina bazosubiza ukuthi siyakushaya. Ubuhlungu kuhamba kwakho. Babheke 20 abantu bebulawa ilo yamsakazo. Kwahlanya umphathi lokuthiwa uZandiletembe wahlanya hlahla isifundiso. Wahlanya hlahla. Ilukhosi. Ngoba ipower yadalana. Kodwa uNkulunkulu emhle njalo. Sekusemandlweni. Kuselomlando. Ngeke phinde futhi lo. Oh. Akhozi nale mvubula kahle wazingeba. Zingwenya qithi ukucebisa isiba. Sengishila.